balaleli nginomabhlukwe la kwemaskandi usafufusa umfana udinga noxhaso beka indlebe wemlaleli ake ngikhulume naye ngixoxisane naye umabhlukwe kwemnandi kakhulu ake ngikubingelele sawubona njani baba sikhona ngane yakwethu ngizokuthi igama lakho umabhlukwe kokwenze njani legama ngalithola kunzima kakhulu legama lensizwa insizwa yangifaka igama insizwa yakithi engelamayo abathi 2 million yabasemali alright igama lakho la ngempela ubani sibona igama lami ngusipesihle ngwakadawuza endaweni emzimkhulu endaweni yaseNgudwini lapho-ke masikandi ngane kwethu ngiyabona usemusha uqale nini lapho ukungena lapho igama masikandi kumasikandi ngingathi ngaqala ngo-2010 ngokuqala kwami ngaqala ngumuntu one-studio ngisingane yebo so ukuvula kwami i-studio cause umasikandi into ebengiyithanda so ngavulela i-studio ngibengirekhodi into ezincane ngagcine sengibona ukuthi engikwenza abantu bayathanda so babaningi nabantu abasho ukuthi asibeka nomasikandi lento leyo right so ngaqhubeka ngokushaya umasikandi baze kwaba khona nabantu abangiphakamisa njenganayo unjabulo kamphila wangithatha uyathanda ukuthi angiphushe yanke Danke siyabonga wemabhlukwe yayinhlelo into yangathi ngoniwa ngikubona usemncane wemabhlukwe la kwekamaskanda yababa ngoba phela abanye abangangane bakwi-house nekwaito nokurapper hip hop lava wena lethi yakufakala ngempela yini ngoba khona abantu abadala la kwekamaskanda Nama ngiqale ngikuchazele ngisuka khona ngisuka kwi-gospel. Yebo, gospel ake ngithinte ngegospel. So kodwa i-gospel ngangifuna nje ngoba ngangifuna ukuthanda isonto kakhulu. Yebo. Into siyami la imaskandi ngoba sengibona. Ngani yakuyini? Ingoma zakho zingaki la kule album yakho? Kule album ku-10 ziyishumi sezizonke. Hayi sofuna uzwisa yodwa nje nabalaleli silalele sifuna ukuzwa ukuthi uvutha kanjani nani balaleli beka indlebe wemlaleli ngizokunikeza inombolo yocingo njengamanje nje emveni kuba sengidlalela ingoma yakhe umabhlukwe uyobuye usungena nawe emlaleli emoyeni bese umbingelela kube mnandi kakhulu ake ngithi la emaketheni usukhona noma kwangeni noma uqonde ngqo sanzima ngoba ngoku ngilana nje ngamakona manje ayisekuzwa ngane ukuthi hayi uzolithola uxhaso ngoba uyothi emveni sesibhedlela uqonda nawe uzosipha inombolo zakho zocingo awusiphi ingoma eyakho eyodwa wemabhlukwe engifuna ukuyilalela mina nabalaleli emakhaya utrack number 1 uthini abalaleli ngawamamisa utrack number 1 lapho engikhuluma khona ngamadokama intombi ezinhle sifuna ngithi sifuna nabantu abayimadokama abagezayo hayi yona ingoma engayimamelisa abalandeli abamamekonsana ithini ngoma ithi amadokama ake simuzwe kanje nawe mlaleli ake simuzwe nawe mntana umuntu